Yahlupha lengathi game. Ubani? Angiyazi What nto. if you wheel it up? Yeah. What if you wheel it up? Anginalaba ngathi. No wiki. Sijayela kayo ngisuka beach. Siyathukana manje. Let's ufundisa ubani? Enzeni zakhe. Hello guys, it's your boy Sithen Jabo. How are you everyone? Niyangazi mas. Isikonje. Yakena le yami. Ngitakiwe ntangamani. Bengaluthi usikhathi endlini. Angasebenza ntangamani ukuthi kana ngizizamna lokho udodi. Ngitakiwe boyo. Tata. Masebenza. Ngimakanje. Yebo. Umuntu namandla. Sondeza phela abantu. Kabithi sebakubona abantu bayakwazi. Angento abakangeni nokugena abantu. Ngikhetha ukuyiqala manje. Ngikhetha ukuyiqala manje. Sibangena. Guys niyangazi. Yazi ngikwade kanjani la? Labafana bayangicasula bangidlalisa ibhola. That one is in crazy. Hello Chomi. Hi. Njani? Ngithi sisonke mina ngithi sikusame page. Sekuthiwa ngiyaphapha. Awudlali. Hayi awudlali. Angiphetha. Awudlali. Nje ngifangiphetha njalo. Awudlali. Obvious ngiphethe mara awudlali. Wena ngigolisa ama-skateboard. Dlala ibhola mngani. Mina ngakucheck i-story sami yini ndoda ngiqeda ukuposta ku story sakulokho njani. Sakwayishi. Story sakho ijambo check. Anyways guys, grand opening. Hayi continue share video grand lapha. Beshakisa studio lesiya. Ushanam. Okay. Thingaqala kulesa studio ngiyenza njani? Ya, shangithi lezisuphe la ngithi. Ngishiyaza amandla walingani. Amandla wapha. Itayela sifana. Sihle kambani, ngimnandi kamba njani. Can I join? Yeah, you will. It's go register a certain amount of viewers and so on. Sure, excited. Ula, it's your boy Waxin. Sathi ngoba sine studio esinye service 2 esizovula vandag for open chat nginto. Yes, what you see? Maharaj. Yes. Abo sizinto ezinjalo ke. Ithi si operating open chat fast. Hi, please add always umlambo. Always umlambo bafethu une account yakhe. La enzomthola khona manje imfuno. Kusime AI. Into ohlika kamnandi yong. Talaze ushi. Akani bapho abantu abahola nge25. Angisafuni ukuba umngani wenu mina. Bese sibolo. Sihle malume kuse Matialia. Wena uzamathana. Ya, kabithi bani uzamathana. Tangasika shoot la. Show kama sonza. Amara na upi. Ni driver yake for the day. Upi. Ndakuthenila ta. Ndawo yakho yomasimu. Anyways guys, Ukraine. Mfadela hapa. We are back. Ungaphutha ama lips. Uyazi bazofuna wena. No. Aphutha ama lips ta. Behavior yami la. Umuntu ke like shy experiment. Yeah, bazo request. Or request. Amantombazana bafisi. Strictly girls. This is one. Hi, Andizo. Godfather. Holy Father. Holy Father. Ocean Glove. Kwaye wena video behambe ocean yaga. Ungabi njalo nta. Tanginhle abantu abalukhuzana babhizi into zabo phela Saturday. Wesiphathi kusemini. Tangana nami ngavele nje ushithi ngikubonakala. No, yo, so funa ngibe umuntu omubi manje la. Awe, oh, yiziphi violence. so funa manje ngibabonise ukuthi ngine violence.
ngiyazama ukuba right guys, ngiyabona ukuthi ngiyazama ukuthi ngibe sharp. Bayangisukela la abomahlatsi bakhotha ama-lips makaqeda. So guys, nabathandana nabafana bakhetha ama-lips. Cause like, the fuck? Why kumele share athi infinity? Yeah, if not him. Ngamilile But uthole ibhena like, yabonele kanje. Mari roll. Yeah. Because was it inspired for Bese ntangasenza something. Kumele sohle something like besides lokho njani. Kumele kube open chat. Kube something bese kuba neshow nyane side. Inkinga ukuthi show kumele si draft mfana. Yeah, kumele si draft vele. Okay guys, any ideas for us? Because like Stream is rule baba. Bese strand yo. Already not the one. Lutho ukukhuthi ukukotha ama-lips. Abathi akukho cute ukukotha ama-lips. Akukho. Siyaphila. Kunjani man? Lutho akukho cute. Yabona lo ukubuzile umile umbuzo wakhe manje. Andala mamas kulele. I have some topics. Okay, bring them up. Or when ungeza la ku studio one day cause thina sivalelani ngaphandle. Yeah, I'm sorry. At the end of the day, kumele screwing sonke sivayini guys. Kwenzeka lana. Obviously silive tanga, silive. Silive. Semoyeni. We are on air puti. Yeah. Well, I have some topics. Siphi studio? Studio is not about ukucula nje ufundephi? Umuntu uthi studio fake mic. It's not about ukucula studio. Okay, yeke isikole. Ayikho vele into ayila esikoleni. Ukaphila. Ayikho into ayila esikoleni. Uyazi yena ngiyomamela umfundi. Okay. Busy today. Sure, Sihle. How are you? I'm good. How are you, Charlotte? Let me actually start. It's a busy one. You're gonna make it after. Busy today. Nah, yazi company la studio iphakathi ngaba ukusinde team ngisuka la ngiyakukhipha. Company. Takama umwelase lephela isakazelo sami umwelase kanjani isitaba? Shithi ngawo umwelase. Angifaki mina inkinze. Umwelase angifaki mina. Okwenje nithi iPhone 11 ukuya phansi yini? I-remote. Ngisho next one. Amandla abantu abafana. So ngibudlela ngawo. Ayapha. Can you guys adopt me as your daughter? Yeah, Maharaj has some other space. I'll figure it out. What the request is. It's cold. It's cold. Love. Invite back. Uzokhuluma naye? Yabo ukuthi lo isingisi lo. We-English lo nto upabi indoda kanjani? Ula mala sinambe kuseke Hotman Ntokozo. Kamba njani? Tangasolezi lokho njalo la. Umlungu sefini. Sondeza phela. Uzaqhubeka futhi. Ubulungisa lento ivala lento le first. Kanje lezi zinto lezi zamandla ushava Njani man? ivala lento. Yini nathi sokhona ama-viewers yabo? Leyo utshintsha ipanel. Oh. Yimake umuntu asangenile ngithi. Soyishintsha ipanel. Kulea. Ngiyakwazi nje. Nah. Ya lapho press setting le phezulu. Ufuna ukubonisa something Settings. like. Nah. And then hayo. Eva. Sitanga studio 21 siusu ngiyakutshena mina press settings ya. Nayi. Ngenza manje switch. Mayenze. Sisi background ke angiyazi background siso kanjani. Uyabona manje. Ngathi sima 2010 la. Hayi. Buya lapha ya. Settings. La somewhere la.
wallpaper. Yeah. I'm not funny. Uncle Mai! Couldn't get away. I'll come on. If you don't the invite. Like get cover the invites there. Please kidnap me. Hey. It's a Sir. Okay, sir. Focus Maharaj. Public. Anyways, tanga like cover come on. Sure boy. Tabang malapan. Oh, no, that was a celebrity one. And then covered millions in that. Cannot interest. Milik process some then milik chooses and guys, fix something. Lang into now, I'm on mechanic. I have TikTok again, funny connect all shoot. Like guys, I wanna like imagine sapega and must get to pegala must nidle bafana bamakho and so timpela Let's see, buddy. awitshele ncwane It is by cost fella. camera kaya ampama ayisu that they could miss China in okay, I want you to help me. I'm signing now. I want my girlfriend. I want a girlfriend. You must for my girlfriend. Yo, I want you to help me. I'm signing my. I'm singing. I'm singing now. I want a girlfriend. You must be a girlfriend. You must for my girlfriend. But you ain't good be shariah. Oh, don't try myself. Yeah, but I'm getting straight. Then I like to see why I always harsh on your girlfriends on your videos. I'm not on what's on never mind what she thinks he began. I asked Papa like that. I'm saying, I'm a Sebastian. I'm not on what's on. I'm not on a sea of face. And you could I'm glad I called my wife with 2 kids. My wife with 2 kids, one of which eu vou como se for cantar. Vou como se for. Então. Então nós vamos ver o WhatsApp ainda não como na Twitter normal. Come happen. I will. Need to happen now. Is that? I will. Sing again, guys. Sing again. I'm finding my seat. I'm sang. Sing again. Oh, yes! So one. Hi. Okay. I'm good, and how are you? Like okay. I'm good. My way. Oh, this is good. Right, some. Ngiyaphila unjani? Right, and those will come in. Wait a minute though. Kancane nje.
Right now. So shit. Ndoda. Abana lamafonweni kanti TikTok Ungadla amafoni ethu. sizwa manje awusho net lana. Awusho uthi kamba kanjani? Kamba kanje. Nayi boy. So Ya. Liyasifunda kule nje. konje ndaba. Ngiyangibona. Into neyikhulu. Haya kumele usave lapho mongena yazi. Okay. Into neyikhulu letha. So, yabo? So boy. And then thina manje sekumele sicime ave cima lento leyo kubonisa isport. Siswama awusave ngayazi. Ufuna ukwenzani? Yeah, ngizovela manje. So Cause like ngifuna ungazovalila like kamnandi kade tangama ugezile like manje ngiyazala emfana bomlungu wena. Go uvula ikamera. Yeah, yo wena ufanele isihle ngempela. Uhle hayi lesi. Okay sisam. ngiyaphila njani? Mina ngiyaphila kusendile charger type because abana mina ngizophelela ibattery. Mina ngiyaphila yo like Sonke sisebenzisa like yazi ne yo muhle ngakhona ukumbuza mina ngenkazi zami zakudala yo mina yo dala. Ha. ngishisa yo Dala. Ha. yazi like ihosh caramel Dala ngisho mina. ayawazi umjoya masimo thekwenza ngasinto lekala kabi lethola lesijwayela Awuthi dala. Ha. Yazi nokuthi dala uzomuthi. phela manje ngisekho muhle ngithi Ha. yena like bengimuhle kudala Ufuna baze bayinqobe man yeah. Ha. sisamdela ungabanaki la Amuhle shemuhle. muhle ne ngikufanele ne ufuna usihle Hey ndoda mina ngena. Uzisile. Yo. No. mina ngikufanele No. yes No. so ngishaya isandla phambi kwabantu abayi-63k sami 63 Yisho yabo okay. Yabona into yokuba famous. bani famous entanga wena sihle Ngathi uzothi sengicabanga. Vele sengiyo tanga leya. Leya msengicabanga ngekende wathi relax. ngazi ngifanele sengicabangile girl stop playing hard to get akekho hard to get guys she's hard to Ya find ngiyawazonda mamili tanga ngizana nawo. like yazi khambane like yena uyazi ukuthi like angisi target market yakhe like unabantu bakhe abaprefera angithi like angithande mina ngithi like abathanda abafana nama ngithi angisi type yakho ngithi Besides angibathanda abafana. no like wena Manje mangabo ichomi shit ungangithanda. Ngingaba yini? Icho. cishe ngathi uphathe XR Besides nje like yazini ngi-allergic to abafana like manje uyakwazi ukudraw ngihamba nomfana. Yawazi ukudraw. Yeah. uyadraw Uzongidraw nini mina? thina uzosidraw nini Ngizobona. Mengithola isikhathi cause like ngiyabhala khona manje ama-exams so yeah. uhlalaphi Ngihlala Orange Farm. so manje thina siwathola kanjani ama-drawings Angazi ungangitexta after the live. userious bezosidraw mathola isikhathi phela like yazi ukudraw like it's like another way like ukurelaxisa ingqondo while studying so like mathi uyabhala like access fees yabo wena sithi usample ye mayadraw ngichakhulu awathi usample yo dangazi umuntu osample movie yaba bazithatha Barude abantu bala ku-TikTok hle yo. Ya manje ngiyayikena le outstation. sengicabangile ya inkinga Ngikwazi nokuyifoka kahle inja yami ndaba. eshiyane ngazi nami ngiyasaba nokuyifoka ngoba inja yakho So guys nihlalaphi? mina ngihlele orange mina ngihlele purple farm
Yazi people farm ukuthi lo hlala ipink farm angisho ngihlala orange farm. Hlala iphephule, hlala pink farm, hlala red farm. Hlale kasi ka problem. Yeah. Yeah. Okay, ntanga maye. Yeah, ikasilanga problem. Asikile ntanga ngicela wayabona mayesha uphethe ngintanga. Cela focus ntanga khuluma ukuthi ngiyacula. Mina nina ngibuza le, ngibuza noma yini marathon ngiyafaki yazi izinto yabo. Ntanga le ngiyapressa ntanga le. Ngiyakuzwa. But angeke open lena. Sesikhuluma ngezinto zempilo, angeke sifake leziya. Nama ngayazi le my press yo ntanga lezo press. Okay, sharp. Anyways guys, when I go through again, what grade are you? I'm in matric, I'm a candidate. It's metric, man. Kini. Utsuini? Public school abastshela Candidate. Candidate. uyamazi What's one? uyamazi lo bhuti lo usifiso Nhlapho Nhlapho, no. awumazi lo osebenza ka Department of Education Wasekhaya. Lol. awumazi ubhuti kaSihle lo famous odlala TV every week Angimazi shim. ubani Minister of Education Lol. Wow. akamazi awumazi Right as lapho. Angimazi, ushoot angimazi. Manje bayingavela ku exam. uyakubona kuma live shem that's why afuna Uga? Come back. Uncle Pete. Asisuqala ukusuka. Okay, yeah, okay. Kanti uyawaka? Yeah, ngiyawaka nje engicokile uzobona nawe ukuthi yo. Mina ngoza ngiyaphaca phela mina nje. Uzongiphatha neshoti Yeah. naseK1. Hayi ke wanizochinja kahle le phaca leli kelvalekayo so ngcoke kahle mara kuleke. Oh, okay. Awukasungule. Awukayi. Why? Kana ngifika. Can you feel uliva? Can you feel? Kana ngifika kulive. Then it is. Iwan. Ayi ukusihle Nhlapho. Usihle usemajiteni. Usemajiteni ukuthi. Rose Bank. Why sithatha Rosberg one in lo. Mara ngisho mara uyazi ukuthi usihle unolive maka manager. Kanti ngibeka la speaker wena masikila akho. Cabanga ukuthi ngisho into yela le. Mara uyakho ukuthi ngiyabikana sometimes ne. Kuleka ngiphethe ngene. Where's no little speak live? ulive No little speak. You what's your own air like live? Live. Anyways guys, asithi sibangene kancane. so shay streaming podcast namhla Yo, ozosibukela uLucky ozosibukela uLucky Sase live manje. Sase live and bayakuzwa la ku live ukuthi imanager imikhuluma kakhulu. Yasihle. akakhulumi Enkulu. Yasihle. Alright, uzojoin manje live. Accept any invite. so shay streaming podcast Podcast of live ngiyabona. so shay podcast si live cabanga 100k. Ale video yahamba baba. Yo. Trend baba. One day I've born a superstar. Yangipheka le yami, yangipheka. Ngikumele le video bengakizona, kumele mangikubonisa. Musa exe Musa. hello uniting ikunaki uyazi uthandwa imiphela la kulabantwana bakho abawu2 Alizisana. Hi my baby. njani sithanda sa Hi. Ngikukhulumela ngaphandle sikasulu Sitshwayela sishwayela masimba thina uhambe la. Ahambe la sazi uyathanane. Uvala. Tap. Hi Neo. Stream live sama red. Foseko na bonolo BN. Sunwe. Lo rikisha kamara. Check la. Kitch. Just fine. Mubona ikho.
akhuleka nje qobe lentana le iphumile ayishela ngesekufake kitchi Towers Capital ayiye mfana naye imali Maharaj inhlambe engaka ali izinja kuphela kusemosha uba ufaka abundlovu manje ingafaka abundlovu madoda mina ngi-accept Towers Capital kanti ukhuluma thina kabi alentana leyaphapha le it's a tiny cloud isho kanjani why wena ungathi ayizokatela mina igama lami ngotshebe ngishaya manje kusuke wazibuza ukuthi wayemuthi ikwazibuza ukuthi wayemuthi ngoba uthanda indlela akazibuza ukuthi wayemuthi manje athanda mina it is what nibahle ningangenzeli favor mina mtsheleni kahle bafethu umphakathi yabona manje ngikhuluma ngekhomboza ikhipha ivele mina hambe uma ngikhona awe machita sifuna ukuhila kanti lewe masi nje msakasi mosha the entertain ngiyena nomusha sethu yam Excellent. Sure, catchy pieces clothing. For the entertainment, come on, Jam. Hola. I'm Jam. Spirit again. Jam, on. Come on, scene. Come on. Next uyazi ukuphola nje. Amapolas. Bethele wemphathise move. Ayame ayibona. Wemphatha yini? Nale yayithatha. Angifeli. Kusha manje kasa. Ina masini. Kambani sihle. Angimnandi ya. Honest jam. Naye promote ama event ekena ntana. Sema chance. Ula. Avale imnyama kanjani? Ngidaba ngandela gene usasethele intana lezi ngizazi. Awazi. Asisazi Awusihle. Ithe. Kaba ngiphethe bani? Umntana wami lo. Baba right. Ngimnandi. Yona sanifa yeke ukukhuluma ngathi. Ngikukhumbulile yazi babami. Hayi mali. Apho izombona kusasa ngeke sisebenza sasa. Time akhululeka kusasa sonke. Abe ngifuna ukuthi umnyama kuphela tanga. Ngikuphilisa ngalize zingisabi. Anike le yama tata already bese ufuna ukungihama ngale nto le. Awena sakusaba ndoda ekhahlelana. Ngisho manje angazi mina. Yazi abantu abangangazi bangihlonipha kanjani. Khayero ipi yami. Ndangabe sibizana nje open chat again so email. Akana kick nomhlaba bane kick. No niki. Uthi kamba nje Ngeke. ushama pha ama event. Yahost. Bana mina ngishama nini ntwana apha. Ngekena le. Ngathi ngikenela somewhere again. Ya, ipromote initsembu ka, istrand yonke. Istrand yo. Spirit. Sitha kuphela istrand yonke. Spirit. Senga kuna mhlezi namakike. Yabo, bese nimbisele bathi. Amile kufana. Wala siphanja. Ya kumele sisibhale nje yabona uyongitshela ukuthi kamanzi ringana le yami yabo. Ngizothinta usihle bese sasifana. Khuleka. Sharp laptop. Sasifana mala mje. Hawu menta. Ubani usihle? Tanga sokhuluma tanga hayi kuma live yazi lezi zinto lezi. Unit church. Bafethu ngidingisa into kanjani bafethu mina angibuya nje umuntu ongasonto. Ngiyabo ukuthi ngijwayela kabi kahle. Uyo cream boy. Befuna ukuthi hamba ucream ithi crime. Yabona isikole. Ocean Dlovu. Can do better for the fact bekana ocean akhona. Ufunda phi mfethu? Ukusala ukuba mnyama kwami ngeke ngichinje ukuthi ngitswembu.
Igoat. Hawu, ngeke change ukuthi ngitsweni. Eh baba. Abalento le beyisho lapha kulayo le. Cha. Sengicabanga guys to hell with this case empumelelweni. Angisasifuni ikhiphe. Sijay video first. Sengishapa. Ngiboniseni iminyango. Into engiyifunayo ngifuna ningiboniseni iminyango. Ene ngicafuna ukuthi abo yenza video tanga. Wena wakho. Ngena ngifuna ukuthi ngishaye kwasana phakathi because basivalelile ngaphandle. Why bakhile? Ukhipha. Akamusa ngimala tanga. Bekweli khipe Bekweli hayo. Ithi this. Ithi this. Uzokhetha ukuthi ufuna lesemali. Yo, 200k past so high. Wana wakho no. Kaba wana wakho sebesha 10k. Ngikhumbuza ingane zami ngisaboshiwe. Usaboshiwe njani? 36k usaboshiwe. Ngisaboshiwe million. Angisaboshiwe. Ushama million so. Nama emangadubula ivideo wani bangakhumbula bathi. Yo mangashaya uthi throwback boy. Bana ngeke. Ungayipraise podcast. Bana ngeqala. Isithombe sihle masivela la. Boy. Niyaproducer. Wangayibush, ngipress. Hayi, ngumprista. Nawe yabo. Inkinto engichaza mina na isinet esingafuni ukuthi sikhulume ngayo. Yapress uyapress. Mina nginama secrets. Awena lese press angiyazi Sibamba. yazi press. Osazi. Oh. Until point. Siho. Invite me. Asifaka abafana. Abafana Ungasho kanjalo. Da ngoba mathita malukujana wami, ngoba supporters wami senikhuluma kanje. Sadlala. Ansile da. Sorry Kanda. Hayi tanga, akusucando boy. Da mara wena ngabe request, na ukuthi please invite me kanjani mfethu ngabe request. Thina sinvite wena. Ngiyajola na. Wona zikahle kahle indaba yakho ithini kahle kahle kosinsuku la asizi indaba yakho ukuthi ukhulumani. Bayabuza iquestion enjuzi. Mfethu. Babuza le ngamaplana. Uyazi Since ngigayi charge. Uyazi ufuna i-tune plug. yazi intanga makushisa abantu bayahlanya angeke baba yo la se studio phela la. Hayi skipele le idea. Thina i-tune plug now. Asiqaleni. Ngashuthenda ngizoba le. Simelele okay. Okay, yo konje. Okay chima kana asinawo ama secret wanta hayi. Nena ropa nazithina. Itnezina. Elezi yaropa ntanga hayi. Yithi sininte sidlule kuzo. Ubuza ukuthi like yaza buchira abathanda ama alter communities. Ela bathi. Angibethu sihola. Oh yeah. Kana. Utongani kujana emoji kama ngwana. Ay intro yale. Oh shit. Ele taria papa, ele tanzi. Taria papa. Sengicabangile kazi ukuthi like ngivile yonke eminyama like kuyini bayivalile. Yo, ayi nasi sikia lapho ngicetha. Sengicabangile. Mina bengithi podcast ya Sithi hayo. Fana nokuba scientist kanje. Ngafuna ukuthi ahlanganise amakhemikhali ukwenza imali. Ngifuna ukwenza imali. Fana nokuba Welcome. Lapho ngiqeda ukubukela i-podcast yasihle. Hayi mfana. Ufuna mina. Bathi ufuna wena. Isho. Tanga wena. Ngikuphe. Hello. Azenze phone yami yakho nasana. Ufuna mina wena wenza bathi imali. Ufuna mina ngomasathi. Ngenza cala nami. Exe. How are you? Uza mina cala. Hayi mfethu. Alright. Amanhamba ngifaka hamba. Sikapa ngale phone. Izana tumplug ndo. Ubani? Weshile hambe wenze tumplug. Ile simple bese hamba. Ngizokushiya. Baba ngithi. Tanga sithi ngithatheni sihoyo. Tanga ngophendule le question yokujola mina vela ngizenza izomajola into ezi dangerous. I'm good. How are you? Why ungavuli camera? Bambuza ukuthi najola na hawu. Hayi sizingeni lezo sini. Ubuza bani specifically Na ubuza wena. question yakho kumele Bayabona usihle vela bafuna ukubazana. Ngibona namhlanje. pendula ma so Ufuna ukubona? Bangibuza ukuthi ngirene umdide yabona mara into abangibuza yona ku live. uyakwazi into yami like wena ni so ngala guys namanje ufake phambili Ngiphethe iskiki ngayibona. Yes! Wena kanti uvela nini?
Yeah. Kanto vela nini? Bana, siswa. Isukho. Usisi wami, ndoda ngisho siyahloniphana la kahle njengabangani. Usisi wami, ngeke. Ongiphi manje? Mfethu nami ngibheke wena, can you send your account number? Ngizaphi manje? Endaweni ihlendanga le nto lapha yakuyo khujana ku-inbox. Wayenza kanje. Laba ngilinde wena cabanga. Wena kumele wenze kuqala nje, ladies first. Linje bengidlala ngayo yachampisa tama. Manje naye yakhe inkulu. Ahlukene nawe. Khona ama ladies. Wena ungala eHotman. eHotman ekhululeka liyeza yabo. Usukho muphi la? Usisi wami lo. Lisukho uyangazi? Uyangazi? Ngikwazi. Okay. Nawu usihle na. Wangifakula sifika mase kusihle ndoda hawu. Nawu futhi ngiyangaphandle. Nami ngiyangaphandle. How are you mommy? Sihle nhlapho. Okay, Sikho, anyways, mina nguMaharaj. Lo wasekuseni ne. Sikho. Hello. Yeah. Yo, tangale. Tangale umntana lo. Hayo bheka, ntanga kusime ngikhiphile ntanga. Like bengifuna ukuhosta, isho ukuthi iyayenza skits yo. Simbathina lentana, wayengenzi yona social open. Ngini boy. Yeah. Kisiyo Joe, skits yazubani yenza kanje. Khona la mara ngithanda inyama. Ulifu yakhipha ecede usimi, yazi labafana mama podcast basi. Hello. Usilu kami yo. Sihle msana. Ngaba. Okay, it's fine. Keep them. Boy. Uyangazi. Zongana like. Ubani ushebe sheet lo ne, lo anayo imali ne. Sicha. Iskotlelo. I want to shoot. So she said how many minutes? Okay, bye-bye, mntwana. It's shoot here fast ne. Sicharge phone yakho indi. Ngibona mi ku DNT lapho isho 3 in 6 lapho khona. Bye.